uxolo bantu ngicela nimbambe ji Mr Jones anibambe lo bantu abadala ngiyaxolisa siyaxolisa bantu ngicela nibambe Indoda yami leshonile le. Indoda yakho eshonile? Angimazi lo mama lo. Hayi umuntu omdala. Baba okay ngicela nisunderstand siyaxolisa abantu abadala. Umama uthi ucela ukuthi ubaba eyoncada duze nezingane zakhe. Cha. Ngeke yenzeke le. Ingane zakhe. Lo muntu unekhaya musi. Kodwa asakasimazi lo. Toto buwa ho Sorry ushonelwe indoda. Indoda yangishiya for 5 years. Nabantwana. Le ndoda le ingishiye ngiyena lutho. Ngizwa bathi sekasishiyile. Akasaphila ubaba. Okay guys, into soyenza njengamanje ngoba umama sekasichazele sithe sifika ngiyabona sithe sifika besi expecta thina ukuthi kule situation ngoba umama esichazele ukuthi kubathi ushonele indoda this side sizomfumana lapha epark station nezingane ezakhe nobaba bezo understand kabanzi ukuthi mhlambe bane reason labantu why befuna ukungcwaba indoda kababa this side mhlambe bese kamchatile lo mfazi ngoba ubaba naye uthi akanalwazi oluningi. So into soyenza njengamanje sizoshaya imoto ke siye eKasi la uMr Jones othi uve umkhondo ukuthi umncwabo ungakhona and ubaba bekahlala ngakhona. Ngiyacela ke nina babukeli lapha emakhaya ningayindawo nihlale nje lapha enihleli khona. I'll see you just now. Thohlo. Njengoba uthi uzomnceda. No, angithi siyangena sifuna ukufind out ukuthi mhlambe umfise bekaphumile ekhaya or sebehambe naye. Sanibona madoda. Hey, ngiyaxolisa bafethu, hey asiselanga uzoveza nina la emakhamereni. Hey madoda. Kunjani? Kuyaphileka kanjani madoda? No Mr Tonda nibamba. Uxolo bantu ngicela nimbambe ji Mr Jones anibambe lo bantu abadala ngiyaxolisa ngicela nibambe siyaxolisa bantu abadala asithathe ithombe bantu abadala ngicela nibambe umama okay bantu abadala okay size nomama lana umama indoda okay umuntu omdala ngicela nisunderstand umama ngicela bambani lo muntu ji asinithathe ithombe umuntu omdala umama indoda yakhe lele asimazi thina lo mfazi lo asimazi lo mfazi indoda yakhe baba bengicela okay sikhulume mama yini okhalisa kangaka mama ubani wena mama like indoda yami leshonile le. Indoda yakho eshonile kanjani mama Buzani yena. Hayi umuntu omdala umazi uthi umuntu omdala ukhuluma kanjani mawuthi umazi lesikhathi sihlala nalo muntu la angimazi lo mama lo. Hayi umuntu omdala mama umuntu omdala baba okay ngicela nisunderstand siyaxolisa abantu abadala siyaxolisa ukuthi sifike sizongena kanje endaweni Bongekho la abantu abadala ubaba umfi lo washiya umfazi le eMpumalanga elobole na umfazi wakhe lo Mina wayesingamazi umfazi waseMpumalanga. WaseMpumalanga asimazi yena. Uyithatha isikhathi amevila. Unenyaka engakhe ngevila. Okay nina ningobani bantu abadala la? Thina ngomakhelwane thina. Oningomakhelwane? Mina ngomalume kamfu. Ungulume kamfu? Yeah. Ungwakwandoda? Mara why ungamazi umama ngoba bethe niyamazi kumele nibe nimazi. Umama why nizongcwabela ubaba eGoli kanti? Ngoba kumele ngcwatshele emakhaya. Umfazi lo waseGoli the. Lo waseMpumalanga. Akana ingane muthi asimazi mara une ingane naye emakhaya. Umuntu
Kusuka kude kanje. Ngizothatha indoda yami. Umuntu omdala. Sihambe naye. Ufuna sihambe naye. Baba, sihamba naye. Hayi Siphuma naye. Indoda yami ngiyozingcobela yona. Bayangazi labo bala. Hayi. Bayangazi. Bantu abadala. Okay. Ukushuta ithombe. Eme kancane ukushuta ithombe. Bantu abadala. Okay. Bantu abadala. Okay, bantu abadala besicela thina sifuna lo muntu. Ubumama uthi ucela ukuthi ubaba eyoncada duze nezingane zakhe. Cha. Ngeke yenzeke. Ingane zakhe. Lo muntu unekhaya muzi. Kodwa asakasimazi nomfazi. Muntu omdala wena ulotshole ukulobole lo muntu. Akangilobolanga besihlala sina 3 years sihlala sonke. Nina 3 years. Ma sikat. Mr. John, let's take this casket. Guys, Mr. G, let's take this casket. Mama, phakama somthathu baba. Mr. G, asithathe. Ngicela uphumele amakhemera wakho. Mr. G, let's take the casket. Guys, siyalithatha le casket. Uthi umama siphuma ne casket. Hayi bantu abadala nime kancane. Hey. Bantu abadala hey. Hayi. Anisuke la endleleni yethu. Anisuke endleleni yethu. Hayi bafethu. Bengisacela nihlale phansi. Gents. Hayi bafethu. Hey. Mama ngicela kwenzakala. Boxing. Guys, nama nisicela ukuthi bantu abadala sicela nisukele la. Bantu abadala, wo man. Bantu abadala, wo. Bantu abadala, wo. Bantu abadala, wo. Okay, wo. Ngicela nithi nime bantu abadala. Bantu abadala. Bantu abadala, wo. Mama. Mama. Okay, bantu abadala, wo. Bantu abadala ni understand. Ngicela ni understand. Bantu abadala, lo muntu lona usuka eMpumalanga uzele nalo muntu lo. Lo mama lona uzele nalo muntu. Unabantwana nalo muntu. Unithi lo muntu bekahlala naye. Unalibana liyena. Ngiruna libana nali yena. Guys, thank you Mr. Jones. Guys, nizozenzela into zenu. Guys, thina into soyenza njengamanje siyalandela Mr. Jones siyofaka le box lapha evenini sihamba nalo. Umama uthi ucela nje ukuthi yena into eyenzakalayo ucela ukuthi Josie Bicycle imncede sihambe siyofihla umfi wakhe le eMpumalanga nothi la eGoli ngoba unezingane le eMpumalanga. Ngiyakucela Mr. G ngicela nisimisele labantu. Angeke guys nise right lapha emotweni.